experience a lot of things behind bars mfethu. Indlela iboshwe ehlukumezana ngayo, indlela ekufikiswana ngayo, nanoku understand ukuthi kahle kahle ijele liphethwe ojele, ijele liphethwe yiboshwa, ngaphandle kweyiboshwa likho ijele, ngaphandle kojele likhona ijele. Yayizo into engizokuyichaza ngoba iyiboshwa mazingekho ijele ngeke libe khona, othi iboshwa mazikhona likhona ijele ngoba ngalandwa ngisho ama-security kuthiwa ayogada iyiboshwa, understand. And ziningi iyakuthusa leya ndawo mfethu, indawo ufica abantu abama-1000 kanjeyana eyodwa, and only to found out ukuthi ama-prison bangake South Africa, bangake KwaZulu Natal. Ngiyama amajele awu-4 mina mfethu e-KZN, wonke agcwele, kulalwa phansi, kuyarentelwa impede, i-corruption iphezulu, ongeke uze uyiqede. Ngoba emajele kuyagwazwana, hhayi kancane kakhulu. Impilo umuntu afika ayibona mfethu eyinzima kakhulu. Njoba ngiye ngasho nje mfethu ukuthi iminyaka umuntu ayihlalile ibe mningi kakhulu, and kuhambe kwahamba kwakhona nama-challenges angifesayo agcine ngikhomba ukuthi no, ayikho into ezokusiza ukuze usurvive nawe ejele. Johnny Gangsterism. I remember nami ngiyidele ukuthi hayi ngeke phela ngiloko ngamelwa ukukhuthuzwa abanye abafana, ukutshela omunye umfana ndoda shona le, yale, nyuka, vuka, lala, ungalali. Ekubeni eminyango kade ngiphathe ibhamu ngisatshwa, ngayidela ngathi hayi ngiyayithatha inombolo. Enye into eyayingikhomba ukuthi ngiyithathe inombolo, it's because bengingena visit. Ayikho umuntu obezongibheka ekhaya. Hayi ngoba athi benge bangibheke ngoba bengangithandi, no. Isimo engishiye emuva bengisathi. Bengingagangi ngoba ekhaya ku-right. Ngangiphanda ngoba ekhaya kuntswempu. Ngangiphanda ngoba ekhaya isimo sesibi. I'm not saying masisibi isimo akuphandwe, but ngiyithole sengikuleso simo. And I regret today ngoba isikole bayaye bathi abantu ngangihlakaniphile, which means ube ngafocus kusona, ngangizoba right. But-ke ngagcina sengingena kuloko okubi. Ekunesiqiniseko futhi ukuthi mhlambe ikhona i-guidance eyikhona, umuntu wayengavimbeka. So ukujoyina kwami inombolo mfethu ngiyijoyine, ngiyibuka njengento ezongiphephisa, ngiyibuka njengento ezongenza ngihlale kahle ejele ngaphakathi. I remember ngiyijoyinile ngempela, bekuba mnandi sihlala mekubhenywa, ngiyazi ume nogwayo umuntu akona wakho wethu, onensanga ngiyona insanga yakhe yethu, which means inombolo ithi into yakho yethu. But ngiyibuke ekuhambeni kwayo ukuthi inama-rank nayo athize, iqala la, iye la, ifike la, izifike phezulu. But once waqala wakhuphuka kuyona, ithiwe uqala ukuyibona manje ukuthi ngeke lento engathi inzima, engathi hayi njengoba ade ngiyicabanga, njengoba engasho ngathi yes, ikhona okuhle ekwenzayo ngaphakathi ejele, ekuqoqayo ukuthi kugcine kungenzeki. And yes, kukhona futhi okubi ekwenzayo, ukulinganisa nje noma ngeke ngize ngikubale konke. Enombolweni umfana lo omunye umfana icala elibi kabi lento, oshawa ngempela kuyona uma wenze into ekanjalo, okusho ukuthi uyabona ukuthi entweni enjalo i-right. Understand? Enombolweni sakubamba untshontshe, siyakushaya. Into e-right leyo, because ngeke size siboshiwe siyigebengu nawe ngaphakathi ejele futhi uzositshontshela. You understand? But-ke mina sibuyela ngasebubi bayo, buyingozi kakhulu ububi bayo ngoba buhamba kuhamba kuphume ngisho ibhokisi, indoda ishona, kini bengazi lutho, kini bahepha ukuthi uboshiwe, usafe. Kanti abazi ukuthi ngaphakathi inombolo ikubophile, uboshwe yiyona. Ngoba inombolo uhamba kuhambe kube khona i-stage la kufanele khona ukuthi ukhiphe igazi. Ukhiphe igazi kavele uyisengeke ukhiphe igazi lakho. Kusho ukuthi kwazi umuntu othize. Kwazi umuntu othize. Or kwazi ujele. Yonke le nto usuyenzile wakwazi. Yabo indlela oshawa ngayo. Ushawa times 50
kunento ade uyenza wena. Uma uthi wabona abantu beshaya inyoka bebaningi beshaya inyoka, uma uthi wake wababona, thatha ke leyo picture uyibuke as isiboshwa esigwaze esinye sesiyashawa manje, sishawa ojele, shawa kanjalo ke isiboshwa. Uyibona ukuthi banjani inyoka after that iyanaba ife same time nesiboshwa ke sibanjalo. Zifew ezithi beyishayiwe zingaquleki ngoba isuke ingashawa kancane, isuke ishawa. Kwamanye amajele ke mawuphakamile wagwaza esinye isiboshwa, ushawa ngisho izona ezinye iziboshwa ezingawushayi umthetho. Uthi ushawa ojele ngala ubushawa nayiboshwa, and azikushaya iboshwa mhlambe ngeimpama zikushaya ngezinto engakubulala ngempela. Ngoba phela njengoba usuke ugwazile nje, usuke ungagwazile umuntu ovakashile ejele, usuke ungagwazile umuntu oyithathatha, usuke ugwazile umunye umuntu oyisigebengu owenza icala. Umehluko ukuthi yena ejele akafikanga ngoba isigebengu sangaphakathi ejele, kodwa ngaphandle uyisigebengu and uyazazi uyithembile. Ngoba phela bakhona labantu othola ukuthi uyasho wena ukuthi mina angifune nombolo, kodwa eminyango uyongithola kahle, uyabo. So ey'ntweni ey'njalo mfethu, kuyaye kube nzima. Ila ubona khona ngempela ama-challenges enombolo maningi, and once wamgwaza lo muntu, umuntu uma umgwazile mfethu ejele 100% sure ngeke aphinde akhohlwe. Lowo muntu uma nihlangana naye emnyango uzokwenzani. That is why sinama-incident othola ukuthi umuntu uhlangana nomunye emnyango athi ya wena uyakhumbula ungigwaza ejele, ambulale. Omunye athi ngbe akhumula athi wena wangibhebhe ejele, ngibhebhe namanje. Yayizwa leyo nto, athi wangibhebhe la bantu bakho, awucabanga phakathi kwe-street umuntu avela akhumula athi ngibhebhe, wangibhebha wena ejele ngiphinde, uyabo. Akubulala ngempela umuntu, you understand. Engisho ukuthi mfethu ama-challenges enombolo maningi njengoba nayo ihlukahlukene. Kunama-28, ama-26, ama-Big 5, i-Air Force ihlukene iningi. Bonke labantu banezinto zabo abazenzayo ey'hlukahlukene, and yonke leyo nto fanele uyi-understande wena njengomuntu osuke lapha ngaphakathi. Ngangeke ngithi mina mangicela abantu ngithi ijele bafethu, yes lise South Africa angiphiki, but enye country leya mfethu, enye country leya ongeke uze uyichaze ukuthi mhlawumbe iZimbabwe, iNigeria, no. Enye country mfethu engazi ukuthi singayiqamba ngaliphi igama, ngoba ijele linezinto zalo. Othi ngikwenzele nje into etypical ejele kuney'ntwala engicabanga ukuthi wonke umuntu ukezwe ngazo ukuthi hey zoluka iy'ntwala zasejele wena, zoluka iy'ntwala ejele. Yes zikhona, you understand, zikhona impela ney'mbungulu, but iy'ntwala zasejele mfethu ngakuthathela isikhindi mina sazo zigcwele la. Bazokutshela baye baboshwa zihlala la esikhindini entweni ewumphetho. Ngikuthathela isikhindi ngiphume naso ngize la namhlanje sisifake plastic bese ngithi kusasa ekuseni awuyibheke le ntwana, ngeke ubelieve, ngeke uthole ngisho eyodwa. Angazi zisuke senyamale kanjani, seziyephi, only God knows. That's why I've decided to call ijele i-country enye, ngoba kunezinto zakhona mfethu ongayi-understand. Ngikusho futhi lokhu ngoba ngisho nganayo i-ID yala eSouth Africa ayisebenza ejele. Ejele uba ne-ID yakhona, ejele kunesibhedlela sakhona, ejele kune-police station yakhona, ejele kunejele lakhona. Uyayizwa leyo nto? Ejele futhi kunejele lakhona, kunenkantolo yakhona. Engisho ukuthi njengoba ugwaza wabantu uzoya ejele lasejele, uhambe uye enkantolo yasejele, mali ugwebe lokucala uphinde ugwetshwe yini ijele, likise ejele. Ejele lela baye bathi abantu amakhulukuthu, ijele lelo lasejele, ngoba akumnandi ukuhlala lapha ngoba uvalelwa wedwa endaweni emnyama, uyabona. Yonke into la phambi kwakho, yonke ukuphenduka nje i-toilet, ukuphenduka umbhede, yonke into la uhlala wedwa. So ijele ke lelo lasejele. So mfethu lapha kuno president wakhona okumphathi wejele, kunama minister okukapteni,
kunamakhansela ojele laba esibajwayele indlela engangilibuka ngayo mina ngoba phela musulapho ususemphakathini usukini ngeke phela ungitshela ukuthi awukho kini enjalo uzohlala kuyona more than 20 years wakhile la wisakhamuzi yonke into eyenzeka fanele uyazi fanele wazi breakfast fanele wazi lunch and mfethu kunzima ngalendlela yokuthi ezinye iboshwa izayicela ukuhamba iswe kwamanye amajele especially leli lethu la eThekwini iWestville is one of the jail mfethu elivunyiwe yabo nje musuka eWestville mawufika kwamanye amajele wathi usuke eWestville bakubuka ngelinye ihlo because banalento leyo ukuthi iWestville iyahlupha iboshwa zaseThekwini ziyagwazana iboshwa lezi yes iWestville bafetha ngempela yona ike ya corrupt ngalendlela I think if ngingaqamba amanga iWestville ilona jele njengamanje eseliphakele ema-sectionini amanye amajele asayi ema-dining hall bekuyophakwa but iWestville sekufika iy'nqola ema-sectionini ngoba kwakugwazana kakhulu emakhishini uthola ukuthi ku-end up sekulimala ney'boshwe wrong yabo so kwabonakala no khona emakhishini akuvalwa so iWestville nje mfethu ivaliwe kuphakelwa ema-sectionini so mfethu uyabuka isimo ubona singeke emajele ijele enjengaleni umuntu abhalise i-draft ke mfethu ithiwe by ukucela ukuthi no bengicwaningisa kwelinye ijele because akhona amanye amajele avulelekile akhona amanye amajele ukuthi mawufike kona ukwazi ukufunda izinto ongathi mawusuphumile usizakala izinto engafuni o-matric izinto engafuni ama-qualifications athize izinto ezifuna wena as a human being so ama-challenges mfethu umuntu afesayo nayo eWestville ngoba ama-draft lawa engikhuluma ngawo mfethu ayancengwa ayacelwa ayamokolwa kunamajele iboshwe eyithandayo ukuya kona kunamajele iboshwe engathandi ukuya kona ngenxa yokuthi ijele lethu eThekwini alikho right esimeni sezinto eziningi besihlezi nesikhalo ukuthi iWestville ave inkulu mfethu ave inkulu but when it comes so ukuthi iboshwa mase iphuma zisizakale ngaphandle iyaleka kakhulu iboshwa ayisizakali into eyenzakalayo you only found out ukuthi abanye abafethu abaphuma emajele bayaphuma uthi uyeza umuntu usevula iposi useyidayisa ama-drugs so engikubona nje kakhulu mfethu lapha engikubone ukuthi le nto le izoba inkinga indlela abarana ngayo bona sinento lapha mfethu eyinkinga kakhulu ekuthiwa i-VOD i-VOD ithiwe bese kufanele ukuthi ejele uphume ejele mfethu njengoba ngiye ngasho ukuthi ngiyasummarize nje kancane kumbukeli owayengekho ekuqaleni ukuthi abe ne-understanding ukuthi uSiphiwe usukaphi uyaphi ke kanjani yes sakhuluma ngakho konke kwenzeke but ke siyafika isikhathi phela sokuthi usuwaphakama ejele usuwagwaza or awukwenzanga into zakho ubuyimise ngendlela but sekuyisikhathi ke manje sokuthi bakudedele phela it's either usushayile uhafu wakho noma leso sikhathi obekelwe sona ukuthi fanele ushaye sekufanele uphume do you know ukuthi ila kufanele ngabe umuntu uba happy khona but ithiwe uqala phansi uba naleyo nto uthi kwasuka lokho yini na uyazi ukuthi manje sebezoqala bathi before sikudedene siqale sekini siyo confirm ukuthi mawuphuma uyohlala khona yini uyacabanga the first day uboshwe abaseshi benza sure ukuthi bayathola ukuthi wakuphi uhlalaphi kodwa mase kufanele likhiphe ijele lithi lisayobuza lokho and lodwa njengoba liyoyibuza ihambe mhlambe isonto ihambe izinyanga uphinde kuthathwe eyiswa ezinkantolo kuthiwa uyocheckwa ukuthi akwazi ukugwetshwa amanye amacala before or amacala wabalekela nayo phinde ihambe ezayinyanga uyayibona ukuthi isystem isidelayisa kanjani bese fanele ukuthi sidedele kodwa bese sisaboshwa ave kushesha mina I was even blaming ama-life skills ejele awuphuma ungawenzile fanele uwenze musuwenza uyawabona ukuthi yazi lento ibalulekile yazi lento ibizoba usizo ukube ngayenza eli mhlambe ngaba ngiyishanga ngisho inombolo
So ziningi izinto nafethu ey'phanjanisiwe emajele ey'gcina sezenza ukuthi iy'boshwa igcine se-re-offendeka. Going back to i-VOD, bafethu i-VOD iyasilimaza, I won't lie. I-VOD iyasilimaza siy'boshwa. I-VOD ibizwa nge-victim offender dialogue. It's whereby kulandwa u-victim ezohlaliswa phansi nawe nizoxoxa. Uyacabanga bengiboshelwe imeda ngabulala ubaba wakho, mhlambe sasimphuca imoto, ngiyalinganisa, samdubula wafa, sayithatha imoto, sayidayisa, sabanjwa, saboshwa, sagwetshwa o-35 years. Sagwetshwa o-35 years, safika ejele ngaphakathi, safike sayiphatha kahle, sayisola nje owangempela, sabona into esayenza i-wrong. Sa-attenda wonke ama-programs asejele ukuthi sikhishwe, sa-attenda yonke into, abefundisi kwacacela nombali ukuthi sesishintshile and nesikhathi sesiyazivumela ne-parole board ejele isibize ukuthi cha bafethu sekufanele niphume. But i-VOD awuphumi ungayenzile, especially uma uboshelwe i-murder, rape namanye kama-cases, but those two nje it's a must. So uyacabanga ukuthi kade ngigwebe u-35 years, kulo 35 years ngihlale u-half sentence, u-half sentence ka-35 it's 17 and a half. Mhlambe lese ngihlale nje 18 years bese kuthiwa angiyokwenza i-VOD, kade ngibulala ubaba wakho, simphuca imoto, sikwenza lokho wawuna 5. Sibuya manje emva kwa-18 years usuna 23, ubaba wakho vele sewashona, sengingena ucingo kini ukufona ijele ukuthi no, kunesiboshwa la esabulala ubaba walapho ekhaya, sicela ukuzoxolisa. Uhlelo elibizwa nge-VOD kanje babachazela. Uyabona mfethu ukuthi kodwa le-VOD isiyaqala manje ihlukumeza lo mndeni obusuhlale 18 years ushonelwe, usuqala ngisho ukukhohlwa, maybe abanye sebekhohliwe vele, sewukusho nje phela ukuthi sewashona ubaba ngoba wonke umndeni phela uthi sayisashonelwa akusoze sakukhohlwa. But bese sitshelwa ukuthi lo muntu owambulala nangu ufuna ukuzoxolisa. Ngayibona le ngane eyayina 5 eyomfana engayishiya ingena baba ukuthi inentshisekelo enjani yoyibonela, ngoba ngiyacabanga ukuthi iyona ezobe iphambili. Kwenzeke mhlawumbe uthole ukuthi nayo isiyenza izinto zayo, and le ngane 1 iyaqala iyahlukumezeka manje nayo ukuthi aha nangu lo muntu wabulala ubaba, kuthiwa ngiyombona, awuthi ngiyombona. Showcase mayifika le ngane izongibona, ngeke ifike ngismayilele. I-VOD sihlale kanje no-victim, u-victim ngala ujele, isiboshwa ngala, you understand? And uma uyisiboshwa unikeza wena kuqala ipodium ukuthi okay, xolisa, uyanyathela sengithi ngiyaxolisa, ngabulala ubaba wakho. Iyangibuza ingane, wawumbulalelani ubaba? Hayi sasimphuca imoto. Pho yini nambulala? Uyayibona nje mfethu lento ukuthi ivusa ubuhlungu, not just enganeni, not just kuma-families alabantu, nakumina ebese sengichilile lento sengiyetshisile kahle. Njengoba ngiyixoxa manje no-victim iyaqala iyavuka, uyabo? No-victim uyangibona ukuthi nangu lo muntu wabulala ubaba, angisekho safe manje. But yet u-DCS uyenze lento yayimpoqo ukuthi i-VOD fanele yenziwe, and umuthi uzama ukuyi-challenge uyabavezela, bakutshela ukuthi okay siyakuzwa lona ikusho, siyakubona, but thina i-VOD sisuke sifuna u-victim ukuthi athole i-closure. Bafethu ngeke i-closure ukuvusela umuntu iy'nsizi za-20 years back, za-15 years back, akuyenzi sense. Kunalokho kuphinde kubeke thina engcupheni, because lo muntu if ebuya ezongi-attack fanele ngilwe. If ngilwa kwenzeka futhi mhlambe ephinde limala or noma kwenzeka anything ezogcina mhlambe ingenwe i-state, 100% sure umuntu uzophinda abe wrong mina futhi. Uyayibona lo nto.
ngoba mina mayiqala nje isho kumina vele lo muntu wayebulala ubaba, vele lo muntu okusho ukuthi nje understand ufuna ukuqeda ngathi, yabo. So kuningi bafethu obekuba inkinga nge-VOD, and yet namanje iyenziwe, and there are people othola ukuthi ngempela ngaphakathi baboshiwe mfethu amacala abawenzanga at all, uyabona. Icala awulenzile kuphela ufakazi bahlangana wagcina ugwetshiwe. Baningi abantu abanjalo ngaphakathi. Yes, bakhona abakwazile ukuthi bawalwe ama-cases abo bagcina bephumelele bathola babe ngawenzanga. But what about those abasasele abangakhishiwe, abasazofanele ukuthi bayokwenza i-VOD ukuthi ngiyoxolisa into engazange ngiyenze? Do you know ukuthi uzo-advise ojele nama-social worker ukuthi ngisho kuthiwa icala awulenzanga phasi kwi-VOD kulungile xolisa khona uzophuma, ngoba ngeke uzophuma, yabo. Which means there are people abagcina sebexolisile ngempela, basexolisa into ongazange uyenze just because ufuna phela ukuphuma, ngoba uma ungaxolisi awuqualify ubantu kufanele ukuthi badedelwe, although uyogcina uphumile but into yakhe iyoloku i-delay loku experience angixolisi mina ngo 1 2 3 4 5 but ekugcineni ubambekile. So that's why uthola ukuthi abantu they end up sebexolisa izinto bengazenzanga. So nje bafethu i-VOD isikhawathe kakhulu. It's one of the things engeke ngithi nje bafethu kusafana ngempela ithi ifakelwe amehlo, because ngempela iyahlukumeza, ihlukumeza both, ihlukumeza u-victim iphinde ihlukumeze nami ebese selingicorrectile ijele njengo-correctional service, ngacorrecteka ngawabona ama-mistake ami, ngahamba wonke ama-classes ekufanele ngiwa-attend ukuze ngikwazi ngiphinde ngamukeleke emphakathini. And yet i-VOD izovusa lo muntu obese sekhohliwe naye esefocuse kwezinye izinto, imbuyisa back kuleya mnyaka ukuthi kwaye kwabulawa umuntu kini, kwaye kwadlengula umuntu kini, kwaye kwabhekezwa kini, kwaye kwabanjwa inkunzi kini, you understand? So maningi ama-change bafethu esibhekana nawo ukuze umuntu adedelwe, njoba sengize ngawabala. And njoba ade ngiwasho seqane u-62 no-68 lezinto abayibiza ngey'namba ukuthi uyocheckwa indaba zamacala, maye ngabuya i-report e-police station ukuthi hhayi asakatholi ngale ndoda, uyoloku uhleli nje, yabo. Uyacabanga ukuthi yonke le nto nje obuhleli mhlawumbe la muntu ekufanele bayenze bayirelaxele abanandaba. Well believe besize siyiboshwa size sifonele emakithi ukuthi sicela nini ema-police station niyoyenza direct, kuze kuye umuntu wakini direct eyoyenza into efanele ngabe yenziwa i-states, bayenze nakini baphinde bayithumele wezivile ifike kuyima bebonakala ukuthi hayi indoda into yayo i-clean before udedelwe. So nje bafethu hey inzima leya ndawo, ave kulula ukungena, hayi bese kufanele ukhishwe mntaka baba, imicikilisho ekhona, ama-change esifesana nawo. Yo yazi ngisakhuluma nje ngama-challenges lapho nokungena mfethu u-3 years, uthole ukuthi ungena u-3 years but usu-life sentence. Kanjani na? Lento ekhe njengoba ngeke ngayichaza mfethu ngathi it's very very deep. Kunomfethu kunabafethu engibasha amagama abo. Kune-section ekwakuthiwa ise-C3. Ngalezi ayikhathi ke isashubile kakhulu. Ake ngimention kakhulu amagama abantu. But kuye kwanesikhathi ewezivile la khona kuye kwaba neqeqebana elizama ukuqeda lento yokushaya inombolo, yabo. Ukuthi futhi abantu bashaya inombolo phela abafana nabo, ngesizwe ngabo. So nabo which means they started into yabo iforum yangaphakathi ke manje nje.